Kuyinto ukuthi kwisibeni la singamthatha namhlanje ukuthi ukubhala-ke ukuyigova noma ukungavali-ke emphakathini kodwa umjikelezo webhajethi wakhe ubhala namhlanje uthini mhlawumbe ukuphala wakho ungathini umuntu kade engekho kulezi iy'ndawo ukade uyihambela. Sihambe kahle kusukela siqala kwaNongoma sayoPhongolo sayoDumile sayondini sivala namhlanje sibaqhumisile. Sihambe kahle abantu bebesemukela kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi kukhona lokho ukuthi abantu abakayiqondi kahle ibhajethi ma kuthiwa kuzokhona bavele bathi nje siyayimukela ibhajethi kodwa bese beyigcinela iy'nto zabo-ke abayicelayo kodwa bangangeni bagxile kahle ekuthenini ngempela imali isebenza kanjani, yiziphi izinto kufanele bayilindele ukuthi bazoyithola, yiziphi izinto kufanele bazi kusho ukuthi abazi ukuyithola njengoba zingaxoxwanga kwibhajethi. Kodwa-ke sihambe kahle besethula-ke ibhajethi embi engezukusifikisa la sifuna ukufika khona kodwa abantu bayiphumelile sihambe kahle sijabulile. Mhlawumbe nje usabhala siyazi ukuthi-ke umkhandlu wezizimele uphethe izinto uphethe amanzi uphethe-ke ama-flat njengamanje kunomsindo omkhulu eniza nawo kulo vele kuwona eniwusebenzayo nokuthi njengoba futhi yama-flat uyewathi futhi kuyithini mhlawumbe kulezo zinto eziwu-two ukuphi ongafisa ukutshela umbuko nomlelo wasekhaya. Sinalo uhlelo lwamanzi bengihambe ngachazela izakhamuzi zasePitland siseney'ngqinamba ey'ningi siyazama ngakho konke okusemandleni kodwa siseney'ngqinamba ey'ningi. Le nto ye-unemployment ukuthi bathi abantu abasebenzi iyona esiyidalelayo inkulu kakhulu ngoba imali okufanele ngabe siyayicosha siyicosha. So-ke lokho kusifaka kodlweni ukuthi siyahambisa kodwa kukho thina esicoshayo. Ukhuluma nge-revenue ayikho kodwa kufanele thina siwahambise amanzi abantu abasebenzi kodwa futhi nangendlela abantu bakithi abakhe ngayo kukhulu ukuthi basheshe bafike la thina sifika khona sithi hayi no abantu sebeyawathola amanzi ngendlela efanele. Udaba lwezindlu zangasese zibe neminyaka ewu-8 izindlu zangasese zingakhiwa ngenxa yenkantolo. Siqalile-ke manje siqale ngemali engango-20 million esizofaka ama-toilet awu-780 esiwafaka emkhandlwini emthathu kodwa iconsi olwandle umubuka abantu abafuna ngawo izindlu zangasese ngoba azikho. Kodwa-ke besikokunye besichaza ukuthi sifake izumbulu zemali ukulanda amanzi ejozini ndelo waletha eze asabalala ezulwini ngoba sinayo i-source of water la ezulwini leli dam nje khona la emakhulusini iKlipfontein nayo esincane esithola imali uhulumeni omkhulu ukuba kuphushula ubona ukuze likwazi ukugcina amanzi amaningi okubona imizi isiningi kangaka. So sibhekene-ke nalezo mfuno-ke bese kuthula-ke ibhajethi nathi engasixhumisa njengamanje ibhajethi yethu njengamanje kuba ngikhuluma nayo ise-unfunded. Yini uma kuthiwa ibhajethi unfunded? Yingoba sisho imali esinayo kodwa ey'ntweni esithi sizozenza engezikwenele kuthiwa-ke i-unfunded. Sisalwa-ke nalokho ukuthi ibhajethi yethu ibe funded. Uzayifinisha wazi yabo ukuthi ukhathi losuka khona ke sithi uphuza amanzi bese siyaqhubeka.